UJesu Kristu iNkosi, uJesu Kristu iNkosi. Ngiyabulisa ubaba nakumama ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela kubazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu iNkosi. Baba, nami bengithanda ukubonga uNkulunkulu uSomandla ngokungikhulula. Baba, kusho ukuthi bengumuntu bengiphupha ngibeletha abantwana, ngiphupha ngilokhu ngiphupha umuntu wesilisa baba, umuntu wesilisa ozofika ebusuku angibambe ngesandla, ngizwe igazi ligijima, ngizwe inhliziyo yami ishaya ngamandla, ngizwe umzimba wami utubeka, ngizwe ngimthanda lo muntu wesilisa, kepha ngingamboni ukuthi umuntu wesilisa ungubani. Kepha baba, ngicela ukukutshela, ngimbonga uNkulunkulu ukuthi since ngabhabhathiswa entabeni yendlu kaJehova, baba, ngikhululekile. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngimupha udumo lonke nenkazimulo yonke. Ngithi Nkosi, baba, ngiyabonga. Oh Nkosi, siyabonga baba, siyabonga baba uNsibande ngokuthi uvume ukuthi uNkulunkulu umlalele makakubiza. Baba, besihamba iy'nkonzo, besibeka izandla, sikhulekelwa, besitshela ukuthi basidiliva, sithole i-deliverance. Kepha baba unamandla, kepha baba Nsibande, yazi ngicela ukukutshela ukuthi entabeni yendlu kaJehova ngitholile i-deliverance, ngikhululekile, angisaphuphi izinto ezimbi, angisaphuphi abantu besilisa, angisaphuphi lutho, ngilala kamnandi. Ngithi uJesu Kristu iNkosi, uJesu Kristu iNkosi. Udumo lonke ngilupha kuNkulunkulu Baba, nenkazimulo yonke ingeyakhe. Ngithi udumo lonke lungolwakhe, uJesu Kristu iNkosi. Amen. Ngiyabonga baba.